Ivangeli ngokukaLuka, ngenye yezindaba zokuqala zempilo kaJesu, ingxenye yayo yokuqala yomsebenzi obumbene yemiqulu emibili, uLuka, izenzo. Uma uqhathanisa imigqa yokuvula yezincwadi zombili, kucacile ukuthi zivela kumbhali munye. Kunezinkomba ngaphakathi encwadini yezenzo, kanjalo nasesikweni lokuqala, eziveza umbhali kunguLuka, owayehamba futhi esebenzisana nomphostoli uPawuli esimaziyo ukuthi wayengudokotela. ULuka uvula incwadi yakhe ngokusitshela ukuthi kungani futhi kanjani ebhale le ncwadi. Uyavuma ukuthi zikhona ezinye izindaba ezinhle ngempilo kaJesu la ngaphandle. Kodwa befuna ukubuyela emuva emasikweni abazibonele ngawabo ngobuningi kubafundi bokuqala uma kungenzeka, ukukhiqiza lokho akubiza izindaba ngokuhleleka kwezinto esezigcwalisiwe phakathi kwethu. Manje leli gama kugcwalisekile lisikhombisa ukuthi kungani uLuka ebhale le ndaba. Kuye indaba kaJesu akuwona nje umlando wakudala. Ufuna ukusibonisa ukuthi ingukugcwaliseka kanjani kwesivumelwano sendaba kaNkulunkulu noIsrayeli. Ngaphezu kwalokho, indaba kaNkulunkulu nomhlaba wonke. Incwadi yakhiwe ngokucacileyo. Kunesingeniso eside esakha izindaba zikaJohane uMbhaphatisi noJesu. Kuthi ezahlukweni sesithathu kuya kwesesishiyagalolunye, uLuka uveza isithombe esiqinile sikaJesu nemishini yakhe endaweni yakubo eGalile. Emva kwalokho, ingxenye enkulu ephakathi yencwadi kuba uhambo olude likaJesu eya eJerusalema, oluholela indaba kuvuthondaba, iviki lokugcina likaJesu eJerusalema, oluholela ekufeni kwakhe nasekuvukeni kwakhe, okuholela encwadini yezenzo. Kule video sizogxila engxenyeni yokuqala yevangeli ngokukaLuka. Isingeniso eside sikhuluma sakuhambisana ngezindaba zokuzalwa kaJohane uMbhaphatisi noJesu. Kunabashadikazi bopriest abakhulile uZakhariya noElizabethi, bese kuba owesifazane osemusha ungashadile, uMaria noJosefa. Bobabili bathola isithembiso saphezulu esingacabangeki sokuthi bazofumana indodana. Zombili izithembiso ziyagcwaliseka ngenkathi uJohane noJesu bezalwa. Bobabili abazali bahlabelela izinkondlo zokubonga. Manje lamahubo obunkondlo agcwaliswe ngokunanela okuvela kumahubo nabaprofethi beTestament elidala akhombisa ukuthi labantwana bazozigcwalisa kanjani izethembiso zeminyaka zikaNkulunkulu. Kodwa lezi inkondlo futhi zambula indima yomntwana nomntwana endabeni ezolandela. uJohane isithunywa esathenjiswa kuyisiprofetho seThora nakubaprofethi esizolungisa uIsrayeli ukuhlangana noNkulunkulu wabo. uJesu uyinkosi yobuMesiya ethenjiswe kuDavide ozobuyisa ukubusa kukaNkulunkulu phezu kuka-Israyeli nesibusiso sikaNkulunkulu ezizweni njengokuba athembisa uAbrahama. Emva kwalokhu, uMaria uletha uJesu ethempelini eJerusalema ukuba busiswe anikelwe abaprofethi asebekhulile ababili, uAna noSimiyoni. Babona uJesu, baqonda ukuthi ungubani. uSimiyoni uhube lakhe ihubo, inkondlo ekhuthazwe umprofethi u-Isaya. Uthi, lo mntwana uyinsindiso kaNkulunkulu futhi uzoba ngokukhanya kokwambulela bezizwe. Manje nakho konke lokhu kulangazelela, indaba iqhubeka phambili engxenyeni ebalulekile lapho uLuka ethula uJesu nomsebenzi wakhe khona. Wakha isimo sokuqala kabusha ngohambo likaJohane emfuleni iJordani, lapho ebiza khona uIsrayeli omusha ophendukile wazibuyisela ebukhoneni ngombhaphathiso. Ulungiselela ukufika kombuso kaNkulunkulu. Emva kwalokho, uJesu uvela njengomholi kaIsrayeli omusha obekiwe uphawu ngumoya nezwi likaNkulunkulu livele ezulwini. Uyindodana kaNkulunkulu ethandekayo. Emva kwalokhu, uLuka unikeza uhlu lozalo olukhombisa imvelaphi kaJesu kuDavide qhubeke kuye emuva ku-Adamu encwadini kaGenesise. uLuka uveza isimangalo lapho sokuthi uJesu uyinkosi yobuMesiya kaIsrayeli ezoletha isibusiso sikaNkulunkulu, hhayi ku-Israyeli kuphela, umndeni ka-Abrahama. Uzele onke amadodana ka-Adamu lana, uluntu lonke. Emva kwalokhu, uLuka ubeke ngobuchule indaba kaJesu eya edolobheni lakubo iNazaretha, lapho emisa khona imishini yakhe. Emhlanganweni esinagogeni, uJesu uyasukuma, uyafunda izibhalo zika-Isaya. Umoya wenkosi uphezu kwami, ngokuba ingigcobile ukuba ngishumayele ivangeli kwabampofu, ingithumele ukumemezela ukukhululwa kwabathunjiweyo, nokubona kwaba izimpumputhe, nokuhlenga abacindezelweyo. Manje ndawonye namanye amavangeli, uJesu wethuliwe lana njengenkosi yobuMesiya eletha izindaba ezinhle zombuso kaNkulunkulu. Kodwa lokho uLuka akuqhakambisayo ngokwehlukile, imphumela yenhlalokuphila ngemishini kaJesu. Uletha inkululeko, igama lesiGreki, aphesis, kusho ukukhulula futhi kubhekiswe emkhubeni omdala wonyaka wamaJuda, iJubhili, echazwe encwadini kaLeviticus 25. Kulapho zonke izigqila zakwa-Israyeli zazikhululwa, la izikweletu zabantu zazicishwa, la umhlaba wawudayisiwe ubuyiselwa emndenini.
Konke kuwuphawu lokuziphinda lobulungiswa kokukhululwa nesihawu sikaNkulunkulu. Uthi uJesu lezi zindaba ezinhle zokukhululwa ezabampofu ngokukhethekile. Manje kwiTestamente elidala abampofu noma ngesiHebheru ani isigaba esivuleke kakhulu kunabantu nje abangenamali. Kusho futhi abantu bezinga eliphansi esikweni labo njengabantu abanokukhubazeka noma besifazane nabantwana nabantu abakhulile. Ingabala futhi abezizwe ngokwenhlalokuphila njengabantu abavela kwezinye izinhlanga noma labo izinqumo zabo ezimbi zempilo ezibalahle ngaphandle kwemibuthano yenkolo. UJesu uthi umbuso kaNkulunkulu ikakhulukazi izindaba ezinhle ezalabo bantu. Ngakho emva kwalokhu uLuka ubeka phambili ingxenye enkulu yendaba esikhombisa ukuthi zibukeka kanjani izindaba ezinhle zikaJesu kwabampofu. Zibandakanya ukuphulukiswa kowesifazane owayegula noma indoda enesifo sesikhumba noma wokhubazekile. Kunezinye izindaba lapha ngoJesu emukela emphakathini wakhe umthelisi ofana noLevi ongekho mpofu kwezezimali kodwa ngokwenhlalokuphila wayengowezizwe. Kunendaba uJesu ethethelela isiphingi. uLuka usikhombisa ukuthi umbuso kaJesu ukuletha kanjani ukubuyisana nokuphenduka kwezimo zempilo yonke yabantu. Ukhulisa uhlobo lwabantu abathola ukumenywa ekubonakaleni kwamandla okuphulukisa kombuso kaNkulunkulu. Njengokuba imishini kaJesu idonsa abalandeli abaningi, wenza into ethile ezovusa ukuthukuthela. Wakha labantu baba uIsrayeli omusha ngokukhetha abafundi abayi12 njengabaholi phezukwabo ehambisana nezizwe ezili12 zika-Israyeli. uJesu ufundisa imanifesto yakhe yombuso obheke phansi noma njengokubeka kukaLuka intshumayelo yasentabeni. Uthi uthando likaNkulunkulu ngabezizwe nabampofu lusho ukuthi umbuso wakhe uletha ukuphendulwa kwayo yonke indlela yethu yokwenza. Ulapha ukuzokwakha abantu abasha bakaNkulunkulu abazonanela esimemweni sikaJesu ngokwenza ububele obukhulu ngokukhonza abampofu, abantu abazohola ngokukhonza baphile ngokwenza ukuthula nokuthethelela, abantu abangcwele kodwa abalahla ukuzenzisa kwenkolo. Manje umbono omkhulu wombuso kaJesu, isimangalo sakhe egunyeni laphezulu, liqala ukuzala ukuzabalaza nempikiswano ikakhulukazi kubaholi benkolo bakwa-Israyeli. Ukufinyelela kwakhe kubantu abasolekayo kusabisa amasiko abo enkolo nesimo sabo senhlalo, bese beqala besola uJesu ngokuhlambalaza uNkulunkulu, ngokuphuza nokuhlala nezoni. Ngakho uvuthondaba lwalwengxenye kuyisambulo esisha semishini kaJesu kubafundi bakhe. Uthi yebo uyinkosi yobumesiya nokuthi uzothatha ukubusa kwakhe phezu kuka-Israyeli ngokufa eJerusalema ngokuba yinkosi eyinceke ehluphekayo ka-Isaya 53 efela izono zika-Israyeli. Lo mbono oshaqisayo uthola ukuhlolwa endabeni elandelayo ngenkathi uJesu enyukela entabeni nabafundi bakhe abathathu esithubeni uyaguqulwa phambi kwabo. Basibekelwa yifu lobukhona bukaNkulunkulu omemezelayo, lo uyindodana yami ekhethiweyo. Manjalo uMose noEliya balapho. Abaprofethi ababili abahlangabezana nobukhona bukaNkulunkulu nezwi entabeni. uLuka usitshela ukuthi bakhuluma ndawonye ngokugcwaliseka kwe-Exodus kaJesu eJerusalema. Manje leli gama lesiGreki Exodus liyinkomba ecacile yendaba ka-Exodus. uLuka uveza uJesu lapha njengoMose omusha ozoholela uIsrayeli wakhe omusha enkululekweni, akhululwe ebudlwangudlwangeni besono nobubi banhlobo zonke esiqwini, emoyeni nakwinhlalo. Lokho kusiholela engxenyeni yesibili yencwadi. Okwamanje yile ingxenye yokuqala yevangeli ngokukaLuka.